I-National Teachers Union ithi konakele kakhulu emnyango wezemfundo KwaZulu Natal kunokuthi isimo sibe ngcono. Le nyunyane yothisha ikholelwa ukuthi kungekho empeleni uma kungekho kungenziwa ngokusheshsha umnyango wezemfundo esifundazweni uzongena ucwile enkingeni. INATU isiqhamuke nesincomo sokuthi ungqongqoshe wezemfundo kuzwelonke enje Mutheha angenelele ngokuphuthumayo ukuthola kabanzi ngalolu daba. Sixhumana khoma nomengameli weNATU uSibusiso Malinga. Asikwamukele mnumzane sikubingelele indabeni zasemini nje. Siyabonga kakhulu kuwena nabalaleli bakho osakhiwo kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nani ikakhulukazi kulolu daba. Ingabe kungani nifuna ukuthi umnyango wezemfundo kube yiwona ke oyibambela ngqo lolu daba? Sizokhumbula ukuthi eqinisweni uMinister we-Education uyedwa umama enje. Bonke laba abaseyifundazweni balekelela yena. Uma ke kungahambi kahle kubalulekile ukuba angenelele. Uzokhumbula esifundazweni sakithi KwaZulu Natal ukuthi saba nenkinga yama PPEs. Imali yakhona izange isebenze kahle kodwa asizwanga imphumela yakhona ukuthi kwaba yini. Kwangagcina lapho uyakhumbula kube khona isiga esasithinta ama sanitary towels. Lawa ayethunyelwa ezikoleni ufica ukuthi uma i-enrollment esikoleni ingane zu500 ulethwe 500 kungakhonsidwa nanokuthi kukhona nezingane zabafana engeke ziwadinga. Uyakhumbula ukuthi manje kube nesiga esikhulu la sibe khona nenkinga kanutrition. Inkinga ke kanutrition isibulele kakhulu ngoba awukwazi ukuthi umnyango wezemfundo unezinhlelo kube uwena futhi ophethe nendlela yokusebenza bese uthola ukuthi ingane azidli amasonto azabe mathathu bese umnyango uclaim ukuthi izikole ziyakuthola ukudla oku90% esakuphika lo. Saze sabonga uma sekufika umama enje engenelela ngoba kwakumislidwa umphakathi sinenkinga enkulu kakhulu. Siyazi ke ukuthi umama enje meke wangenelela kuba khona okungcono. Uyazi ukuthi kuze kwafika ngisho iqembu elibusayo la upresident wecountry abefuna khona impendulo emnyangweni wezemfundo in particular. Ngakho ke uma kunjalo kuyakhomba ukuthi sinenkinga silekha ileadership. Uma lento ingangenelelwa ngokusheshsha soba nenkinga. Njengoba ngikutshena nje kukhona imali ewu30% other LTSM nayo esimemeze kwasha amazwi ingangeni ezikoleni ungazi kubambeni. Othisha abakhulu benenkinga bebuzwa uthisha ezikoleni uma beye emasekhethi impendulo azikho makiwe ema district impendulo futhi azikho nalapho. Uma kiwe head office akucaci ukuthi kwenzekalani ngaleyo mali. Emva kuba sesimemezile kuze kwathiwa ke ingangena namhlanje mangaphosisi noma kusasa. Singakhohlwa futhi lokho. Kukhona okunye ke okubi kakhulu la kuthiwa kuzovalwa khona izikole ekuthiwa azinayo i-enrollment kahle. Njenge-National Teachers Union sibona thina kungafanele kupanishwe imiphakathi ngokuthi kuvalwe izikole. Okokuqala kuzange xoxiswane awukho umhlangano la uke wabakhona kwaxoxiswana ngalento. Yiloko angena uMEC KwaZulu Natal asikhumbuli ebiza inyunyana ehlala nazo phansi kukhulunywa ngezingqinamba. Sithola sesithole emaphepheni ukuthi kuzovalwa izikole ezilinganiselwa ku900. Ngakho ke lokho kubi ngoba kushaya kakhulu izikole ezisemakhaya. Kodwa sibona kuumnyango odala ukuthi ingane engabe bikho ezikoleni ezisemakhaya. Ngoba umnyango izikole lezi esithi ama public schools awuze inga infrastructure imgwaqo sinenkinga emakhaya ukuthi awekho ama library nama laboratories bese kuhlukanisa imphakathi abazali laba abanayo imadlana encane bese beyithatha izingane bezisa kwezinye izikole bese kuzothi lezi ezihluphekayo engeke ikwazi ukuya kwezinye izikole ezisale lapho bese umnyango kuqhamuka ukuthi lezo izikole ayinayo enrollment kuyiwona odala ungabiki enrollment. Siyezwa kumnyango uthi uzozama ukuthi lezi ingane eziseyikoleni ezizovala zizo transport. Asivumelane ukuthi uma uhamba ngemoto zonke izinsuku you are exposed engozini yemoto noma yini. 2 sinezikole vele ezibenefitayo kulolu hlelo lwe-learner transport. Kodwa nalapho sinenkinga ngoba ama service providers ake ngakhokhelwa uthola ukuthi ayawulaxaza umsebenzi. Kunezikole kufanele ngabe kade za benefita kwi-learner transport ezingabenefitile ezisemakhaya.
manje uma sekuzovalwa izikole kuthiwa kuzoba khona ilena transport futhi kuyinkinga ngoba kuhlulekwa kulezi izikole ezifew esibenefitayo ayibenefit ngendlela kukhona bekufanele ngabe ziya benefit azanga benefit ngakho ke sinenkinga enkulu ingakho sibhale incwadi esicabanga ukuthi ifikile ofisini lika Mama Enji sicela umhlangano njenge National Teachers Union ibhalwe mhla ka18 kule nyanga esikuyo sicela umhlangano ukuze silukhulume lolu daba ngoba ngokwami ukubona kufanele ngabe makuneyinkinga kaZulu Natal kubizwa ama stakeholders ahlale phansi akhulume siqhamuke nexazululo noma kube khona umnikelo esiwenzayo kodwa kwenzeke sizwa nje sekuthathwa inqumo njengoba ngisho ukuthi sizwa emaphepheni ukuthi kuzovalwa izikole kungabe imiphakathi esemakhaya ithintwe ngokwanele kungabe izinduna namakhosi alezo indawo ngoba makwakhiwa isikole kubheka ukuthi umphakathi ungakanani ngakho sithi iproblem ekhona ukungalinganiswa kwezikole okudala ukuthi izingane zifuduke ziye ezikoleni ezingconywana hayi ngoba zingadingeki izikole kuleyo ndawo ngikhuluma nawe nje ikhala zothisha azivalwa makhona labo othola basemalevini amade nabo kudala inkinga ngoba ingcindezi ibuya kothisha kuthiwa bazange basebenze ngendlela ilezo izathu ke ezenza ukuthi sithi sizoke sicele sibe nomhlangano nomama uEnji ngoba siyazi ukuthi mayengenelela kuba khona okungcono uma kungenziwa lokhu umnyango sowubamba usungena ehlathini usuguqe phansi. Mnumzane Malinga siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje mina. Ongakuwe nabalaleli bakho sisakhiwo kuyintokozo ukukhuluma nani siyabonga. Lokho bekumongameli weNATU kuyinyonyane yothisha besixoxisana naye kwaZulu Natal namhlanje mini.